Imbizo ihlelwe ngumasipala waseNkandla ngenhloso yokwakha amadoda aqothe emphakathini. Izihloko ebeziseyithebeni embizweni yamadoda kukhona kuzo udlame olweyamene nobulili, idakamizwa, ezempilo yamadoda kanye namanzi amponjwana. Uyabona lezi iqathe eziphuzwayo yizo kanye-ke edala lezi nkinga. Abomkhakha wezempilo bemelwe isibhedlela saseNkandla baphonse esivivaneni ngezempilo yamadoda. Mawuthi siyabuka laba abathatha imishanguzo abesifazane okuyilona gciwane labo elithothobalisiwe amadoda cha. Lokho-ke okwenza kube yinkinga ukuthi abesifazane bayeze emtholampilo bathole usizo, bawathola amaphilisi okushanguza, amadoda angatholakali. Indoda ukuze iphile impilo ende kumele iqaphele indlela edla ngayo. Siyabona sisibhedlela ukuthi kakhulu silalisa abantu abanezifo ezingamahlala khona, kungaba isifo se-BP, kungaba futhi isifo sikashukela. Lokho kwenza ukuthi nabo abanye begcinele emhlabeni ngenxa yama-complication akhozwa yilezi zifo. Kule mbizo amadoda agqugquzelwe ukuba abhodle ngokungawaphethe kahle. Asikhulumi thina madoda. Namhlanje ilithuba efuna sikuthathe ukuthi sikhulume. Makufanele ukhala. Ngoba ngesikhathi uthula kuzokwabelana kube kuningi egcineni usokhipha isidumbu. Kube sekuba yithuba lezingxoxo endlini yonke. Amadoda aphonsa imibuzo ngokuyekela ukuchatha email, abuza nangeminyaka efanele yokusoka. Awuvele nje usoka kodwa uyahlolwa isimo sakho sempilo ebese uyasoka. Ngaleso sikhathi futhi sekukuhle kakhulu ukusoka ngoba sekuvikela kulezi zifo ezikhulunywa kade zikhulunywa ukhoza, o-prostate cancer nani. Amadoda akhulume ngesihloko sodlame olweyamene nobulili ngomculo. Nakho-ke sesidlwengulwa ngabesifazane. Uma sidlwengulwa ngabesifazane siyobika emthethweni uyasihleka. Amadoda aphinde adodiswa ngokuthi athande aphinde avikele omama. Ezindabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163. Nginguvusizwe Langa, ngibika ngisethalaneni eNkandla, KwaZulu Natal.